Why ngoba umuntu uyabuka umuntu onomuzi lo ononkosikazi onade izingane. Kodwa mengicabanga mhlawumbe njengoba ezothenga mhlawumbe usuke khona le entertainment mhlawumbe asuke eyifuna. Le angayikwazi ukuyithola kunkosikazi wakhe lo ashade naye. Uyabo? Ngoba vele ngeke kuze kufane. Uyabo? Ngoba mina ngifuna imali kuyena. Mina ngizokwenza ngenye indlela. Uyayibona lo? Ukwenza ngewala. Uyabo? Ya. Lezinto unkosikazi wakhe angakaze ayenza futhi mhlawumbe kuyena. Ngithi yabo ngoba mina ngifuna le yamali angithi yakhe. Uyabo? That's why mhlawumbe uyibona most abahlezi befika bethenga ngazi. Kodwa ngicabange kanjalo. Lapha eqwayizeni ekudayiseni akaze kwenzeke yini mhlawumbe uhlangane Ithiki dangerous kahle kahle ithiki dangerous. Yabo manje thina as understand. Yabo konke okufika usiyakufuna ithiki yabanye abantu kwamanye amazwe hayi thina. Yabo and the worst thing iya destroy ngaphakathi. Iyashesha yabo akufani njengewunga ngithi destroy kancane kancane. Kodwa yona iyashesha ngoba ever since umuntu uyabuka nabantu abashonayo yilabantu asebebhema yona imost yabo laba abayijovayo ngoba manje demo ejova ngaphakathi iyashisa. Yabo khona nesifo sayo ke yabo kuthiwa yini hepatitis. So yonke nje into engaphakathi inhliziyo sibindi mathumbu kuyasha kuyafreeze imithambo le iyasha iphele ivuthwe. So umbona umuntu esegula inane sisu sayo kayifini njenge arrosta yewunga kodwa eyaso is strong ngoba umuntu mase shawa iyona lento uyashona ngisho ukushona same time lapho. Yabo dangerous nje. Akuyona into ukuthi ibhenywe ngomjovo. Yabo manje lento ukuthi isidakamizwa nesidakamizwa esifikayo nisitheste ningakaboni umphumela waso ngabe isho ukuthi nini umuntu angahlali mhlawumbe ehlale kuyiwunga yakhe ngithi okay mina oba ngibheme unga uthi ngihlale la. Angithi kuyona inkinga leyo. Lonke drugs elifikayo thina sipeta lapho inkinga yethu. Lonke drugs elifikayo sifuna ukulazi. Yebo angithi nayi iwunga ibhenyiwe. Sathola ukuthi ekugcineni iba nearrosta. Yeah. Kodwa still saqhubeka kunjalo. Yabo khona irocky right akufani ayina arrost. Irock it's up to me ukuthi ngiyibheme noma ngingayibhemi. Iyona into engakwazi ukulala futhi ngingayibhemile ngibhemi ungakuphela. Yayibona lonto. Kodwa mase ungena ethikini uba wes. Yeah, igama nguthandeka elinye bathu pumpkin. Yabo cause ngisakhula ngangisidudla ngimhlophe yabo. Uyisitofuza. So kwase bethu pumpkin bebehamba. Isibongo ngakhanyile. Awungwani. Yeah. Lebelite ngangumhlobo wenkomo. Ngihlala eNtuzuma. Yeah. So isikole ngaqala ukufunda kusona isekukhanya kokusa. Yabo e-primary. So ngaqala ke ngafunda ugrade R kanjalo grade 1 grade 2 ngufundanga ngoba banginyusa umisi impele wanginyusa wangisa ka second year. Yabo so ngafunda second year kamnandi ngawuphasa ngawelela ka Miss Pitso. Miss Pitso ke naye vele bekumiswethu nje esifundisa esithanda futhi kakhulu. Uyabona nathi simthanda ngoba even ugcine seconnectana ngisho nanomkhulu wami thila umkhulu wami agcine seyosebenza ngisho kubo kaMashu. Yabo yeah so afunda kuyena Miss Pitso ngaphasa kuyena ngawelela ka Thishu Simangu. Thishu Simangu naye
nje bekusewethu nje simthandayo yabo. Nje inganankinga nathi wagcina nefamily yabo seconnectana nefamily ngoba uma ukhona ekhaya. Ano sisi wami nobhuti wami ngimlamayo. Kade ngilandelana naye esikoleni. Ya semese ngithi ka5 phinda futhi kanjalo. Sishukumete naye ka5 ngafunda. Qeda lapho ngihamba nomngani wami, khona umngani wami ekuthiwa uMalu. Sihambisana naye nje emaklasini. Abazali bethu bayazwana nathi sikhule sobabili. Nasemaklasini nje silokhe kanjalo yabo. Siphasa kanye eklasini elilodwa. Kodwa sithe mase siya eSchool sahlukana ngamaklasi. Yabo. Yena wafunda kwelinye nami ngafunda kwelinye. Kwaqala lapho ke inkinga. Kodwa ekhaya umuntu athi ebhema ugwayi. Umalume kade ebhema insango. Yeah. Kodwa umalume ubengayena umuntu obhemela phambi kwethu. Yabo. Yena ubesihlonipha kakhulu. Because umalume ubesimeza obhema insango yakhe besizwa ngephunga kodwa besingamboni yena. Mebhema. Yabo. From kuma to umkhulu to abafethu abanye akekho bebhema. Yabo. Kwaqala ke ubhuti wami lo engimlamayo. Ngoba into eningi mina ngibengilandela yena ngiyibone kuyena. Nabangani bakhe yabo ukuthothi kuyagcwala endlini yakhe. Akusayiwa ngisho esikoleni kuzohlalwa lapha endlini yakhe yabo. Nami kanjalo thola ukuthi esikoleni ngaleyo langa ngisayi sengicina sengihleli nabo yabo kuphenywa ibenzini nogwayi. Sibheme gcina esikoleni asisayi yabo. Kwaze kwabhala incwadi, othisha babhala incwadi. Thina siphuma sesikoleni kanti esikoleni asiyi. Yabo. Shuthi mayifika incwadi kuma hawu. Nina everyday ngihlezi esikoleni kanjani le ncwadi ngibizwelani mina. Yabo. Hey sizame nathi simgoqa ukuthi uma kangayi lapho ngoba manje ukuya kwakhe lapha uyotshelwa yonke into lapha eyenzekayo. Yabo. Hey angayi uma athumela umkhulu cela mhambele ubaba wakhe ngoba yena uyasebenza. Ahamba umkhulu aye esikoleni, afike esikoleni. Afika atshelwe ke lento sekuna 2 weeks labantu abeze esikoleni. Mebefika sigcina ngokubabona kodwa khona ama class sessions abangawangeni. Asazi basuke sebekuphi. Mengabe sikhona esikoleni sigcina singangenanga eklasini. Uthothi siphambana naye uthisha. Siya kuphi? Khona enye le ma class angasebenzi la esikoleni. Thothi sesigcina sihlala kona. Yabo. Sesibhema ke kanjalo ugwayi. Ugwayi ke mina ngawuqala nabangani bami. Ngoba ugwayi ekhaya ke umuntu wayebhema ugwayi. Ngisho umalume wayesicashela mebhema. So ngaqaliswa nje abangani bami ukuthi ngazi ukuthi ngoba nisho ubhuti wami nabo babebhema kodwa ngangisasaba ukuthi mengizobhema ngibheme ngenza into phambi kwakhe. Yebo. Kodwa nje close abangani. Khona uMalondo yena akabhemanga. Phuza utshwala kodwa nabo uqale nje manje. Yabo. Ngalezi ikhathi akabhemanga yena. Umuntu ongibhemisile uMalondo sashona. Yabo. Shukela khona la yena koyengahlali la eMaskandi wayehlala eMarket ambulance. Yeah. So sabhema kanjalo till isikole sagcina ngafunda u6 angithi. Ngafunda u7 ngagcina ka8. Ka8 ila ngimitha khona mina. Ngithola ingane le nginayo oqala uBandile. Usekhaya. Umfana. Mase kufanele ngibuyele esikoleni sengibelethile ngisabuyela. Yabo. Seyigxilile ukubhema manje. Even iwunga khona usisi obe iwunga bengithunywa umunye usisi wangasekhaya ekuthiwa uNono. Ngimthengele mina ngayibhemi, ubhema insangu nogwayi.
shuthi ngelinye ilanga ngathatha idamu lakhe sethingile eselele. Ngathatha idamu lakhe ngalishaya ngoba ngimbonile efaka nensango yonke into. Hey, la ngishaya le damu ngalala khona ngalelo langa. Angikwazanga ukuvuka ngihambe ngekhaya. Ngaphalaza ngalala khona. Ngaze ngavuka ngakusasa. Yabo. Nanga kusasa futhi kanti lapho into angithume manje usehleze yabo. Thuma mina nje. Mase shayekile mina ngilithatha le damu lakhe ngilishaya. Nami ngifuna ukuzwa lento ehleze ibhema ngoba mase phemile uyathinga yabo ukuthinga ngingakakwazi ukuthi umuntu usuke se-enjoy ukubhema. So kwahamba kwagcina sesithi mesihleli manje naye nami sengiyamtshela imfesi mina insanga ngiyifuna. Thothi ngithengele insanga ngimtshela ngiyifuna insanga ngifuna lokho okubhemayo. Yabo. Angasho-ke naye ukuthi hayi lokhu ngeke ukwazi ukukushaya. Anginiki. Ngishaya ngicine nami sengifika nemali sengiyothenga vele la dayisa khona kwazi ukuthi ngithunywa iloya. Akwazi ukuthi sengiyabhema nami. Yeah. Yabo. Ngizoyithengela mina. Habana nkinga. Dayisele ngihambe ngekhona fike kubo ngimfice sifike sishaye. Yabo. Kwagxila kanjalo. Kwaqhubeka nje kanjalo. Till sengikhulelwe nengane. Ingane kwaphoqeleka ukuthi ngibhema nayo manje. Yabo. Ngabhema till ngaze ngabeletha. Ekubeletheni kwami sekufanele ngibuyele esikoleni angithi. Yeah. Angisabuyeli ke manje esikoleni. Sekugxilile ukubhema. La sengiqala khona ke neindaba khona la eThekwini khona indawo ekuhlala kuyona ngala. Babethi seJumbo House. Yabo. Suke lokishini ngize khona ngoba vele nakhona khona abangani bami baselokishini. Umakhelwane wamade behlala khona yabo. Ngifike ngize kubona. Yaphenywa nakhona lapha kuhlala amaThanzania most. Yabo. Umngani wami lo uzinhle umakhelwane wami naye ujola nelilodwa lawo khona lapha. Yabo. Hey, kwaphoqeleka ukuthi ke uthi lento manje siya ngokujwayela ngisho emzimbeni. Iyakhula. Siyakhula athi sengiyazi ne-arrest ukuthi mengigula kanje sengishawa i-arrest afanele ngibheme. Yabo. Okay. Umalo akabhemi, umalo ndobhemayo. Yabona. Sagcina sijudana ke ngokuthi ke ngama weekend kanje uthothi ngiyagibela mina ngiza khona la. Ngizobheka uzinhle la. Mengifika la ngilale ngibuye ngakusasa elokishini. Kwagcina kujwayela uthola ukuthi ngifika ngoLesihlanu, bengijwayele ukufika ngoLesihlanu ngomgqibelo ngale ikhathi sengibuyele ekhaya. Angisagoduki ke manje. Yabo? Ngiyahlala insuku ziyakhula. Thina nami ngaze ngajwayeleka yabo. Sekukuthi mengihamba ngiyabuya. Ngagcina ngingasahambi ke manje. Ngahlala thina kwaze kwaphela ngisho unyaka. Ngingayi ekhaya. Yabo. Mase kuphela unyaka ngingasayi ekhaya bayaqala phela noma uyathu nabanye ekhaya nengane futhi iyabuza uma kanti manje Polondo. Hayi bafika uma ngelinye ilanga la bafika bangithola. Washiya ngisho inamba zakhe inza sekhaya. Ngamfonela ngakwazi ukukhuluma nengane yonke into ayikwangathi kuba right yabo. December ngagoduka ngayikhaya. Ngahlala 3 days, mhla 25, 26, mhla 27 ngabuya. Yabo, kwakuDecember. Phoqela phela manje ukuthi angisakwazi ukuhlalela okushini ngoba ngisengijwayele impilo yaseThekwini. Yabo, impilo yaselokishini nehala ayifani. Njengoba kwenzeka manje. Yabo? Cause manje ngikhuluma nawe nje nginengane nangake na 3 months izelo. Hawu. Yabo? Hey. 3 months izelo. Kodwa ngiya ekhaya ngibuye yabo. Kodwa nje ngikutshela iqiniso mhlawumbe usuphelile ngisho inyanga ngingayi. Kodwa ngiyakwazi ukuthi usiswami ngimfakele imali lelo kunjeni kaBoxer vele ngiyifaka khona. Mengabe ngizomnikeza imali yayo ingane. Sometimes mengabi khona agibela aze lazo ilanda yabo.
ngoba uyafika la. So iwunga nje mfethu into dangerous. Iwunga ngiyayekela kodwa kuyiyeka kwakho fanele ube strong. Ube strong because ngeke ngiyeke ngoba ngithi ngiyekela wena. Yabo? Fanele ngiyekele iwunga ngoba kusuka kumina. Ngaphakathi ngoba ngingasayithandi. Yabo? Ngoba dangerous. Njengoba kade sikhuluma nje kadusha igcina ikwenzisa izinto ezingekho. Yabo? Ngigcina ngithi mengiphuma ngale maskandi ngihambela la emgaqweni 1+1 anginamali. Ngiyafuna nokubhema. Yabo? Nangu umuntu uyangibiza ngizokwenza njani angina plan angina option. Fanele ngenze njani fanele ngiye kuyena. Uyabona? Ngisho bengingawona amaplan ami kodwa fanele ngiye kuyena ngoba manje le mali azokunika yona iyona le ngizobhema ngayo. Mengayi kuyena ngizobhemana. Hayibo uthi dangerous lento. Dangerous ngalendlela. Ezinye izimo ke abantu kabafani. Khona ufikayo mase ulalile naye. Aphinde futhi angakuniki ngisho naleyo mali. Bese kunikile aphinde akushaya ithatha. Ngeke umenze lutho. Uyabo bengisebenzela mahala. Abafani. Yabo? Emgaqweni kuthiwa kuney'nkinga zakhona. Kunabantu abaphuma beyophanta bengaphinde bekungaphinde umbona agcine ngene emotweni. Igameke njengalezo akekho umuntu osondelene naye mhlawumbe okwekwamehlela mhlawumbe nawe akaze kwezocishe kwakwehla. Baningi ushare nje ethini ngikhuluma nawe asimazi uphi. Sasisaphanta ngapha ngaseMorodi. Wagcina ehambe nje neclient imoto kwakuyi-range bluish. Kwakuyi-India leli. Gaza phinda abuye ushare till today asimazi uphi. Ayanda naye wagijimela imoto ebizwa imoto. Wathi umuntu wakhe client lakhe abajwayelene nalo. Wangena kuyona imoto kanti mase sizwa umuntu akamtshontshela before. Yabo? Seshintsha imoto. Akasambi ngaliya, sehamba ngenye. So umbone embiza ubona ukuthi shutha akanankinga. Nakhe ephinde ebiza yena. Uyagijima uyahamba emotweni. Till today asimazi. Asizwa lutho. Manje mhlambe nje siphelile ngisho umnyaka mhlambe mngaki more than 5 years. Akwaziwa. Yonke indawo la siphantha khona la sihamba khona akekho obowaziyo akekho wabona ke nokuthi hayi washona lo sezwa kuthiwa washona akekho owaziyo. Akekho ngabe ngiqamba amanga akekho. Mina ke ngayisindela ngoba nami kwase kungehlelile. Ngapha ngase ngako Bayhead moya le phambili ebusuku ngabuya ngeenyawo Bayhead le matruckini ngiyabona indoda ye-truck yangithatha ngaseDalton ngangisuka eDalton sengiza ngapha hayi umfana nje umfana uright futhi ngisho umbuko akufani naye hayi saxoxa kamnandi sabuyela emuva vele esikhwameni nganginayo yonke isethi yami kuba ngangiphuma eDalton ngathenga khona yonke into sengithi ngiyabuya ngiza ngala angene etruckini saxoxa bangibuza imalini ngizonginika yona kodwa ngeke ngize ngibuye namhlanje ngizobuya kusasa ekseni ngoba yena uzolayisha u6 so ngabo 5 kanje uzongibuyisa ngapha ngoba yena fanele ayolayisha ngabo 6 hayi kwabe ukuthi nje akusinankinga yabo sahamba awu mase sifika ngale ko Bayhead ebusuku sahlala nje senza konke okwenziwayo shuthi igazi liyangishiya nami yabo khona enye into ethi hayi ngimtshele lo muntu ukuthi ngeke angikuwafu imali yami ngibuyele emuva mina yabo ngeke ngikwazi ukulala la igazi alivumi nje ukuthi ngilale khona so mase ngimchazela isimo ukuthi mfethu
Okungcono ngakunika noma uhafu wemali yami ngoba vele angingakahlali isikhathi esitheni la. Ngizoyithola mina i-transport endleleni ezongilifta kuthini ngiyofika la ngifuna ukuya khona engibuyela khona emuva. Waqala umuntu washintsha. Khipha ngisho isando. Angitshela ukuthi akho mali engizoyithola. Ngithi besikhulumile nhlanhla leyo nami. Yabona angazi igazi lalingitshela. Esitulweni sakhe la, isitulo sakhe sa-driver lesi singala la phasi nendawo emagiyeni la. Wayekade ebeke ilento iphepha engathi slip sigoqe nemali. Le mali imalini u3 something. Goqe ngeslip wafaka nje kanje. Shuthi nami yabo ngathatha ngokunganaki yabo. Njobe enza yonke lento vele nale mali yakhe isingakumina lengiyithathe khona la. Wakhipha ngisho isando umuntu washo ukungishlange isando. Ngoba wangishwebe ekhanda ngavika. Shuthi wayezongiphahlaza ngase isando. Angishiye lapho athathe i-truck yahambe. Uyabona? Ngoba vele ngizomtholaphi? Akukho vele la ngizomthola khona. Vele akukho ngizomtholaphi? Ama-truck emangaka. Ngingamazi nokuthi kulo Bayhead njengoba ingaka nje ungakuphi. Yebo lonto. Hayi, ngazama-ke ebusuku ongitshele ko Bayhead kodwa ngihamba ngeinyawo. Ngihamba ngingasafune lift ngoba ngase ngisaba nje noma yini. Angazi nami kwakwenze njani ngoba ulift nje akuyona into yami ngicamela ukuhamba ngeinyawo. Mebehamba bahamba mengihamba nabantu ngolift mina ngisohlangana phambili ngoba izinto esezenzekile abangani bethu singabatholi ababuyi abantu bagibele ulift ababuyi umuntu akabuyi uthi uyezwa kuthiwa hayibo ushonile ehlathini ukuthi uyabona ubenqunu uqale wareshwa angithi uyadayisa ngomzimba thatha umuntu afika wamrepa lapha amshiye enqune njalo mhlawumbe useshonile ngisho ukushona yebo baningi. Wena ukwazi uthola ukudlonguleka khona lapho? Nje ngingasho ukuthi kufana nako ngoba akanginikanga imali yami umuntu kunalokho sefuna ukungishaya yabo. Kwaphinda futhi ukhona vele omunye nakhona ngapha ngoba naye akanginikanga imali ukudlwenguleka lokho umuntu okubamba ngenkani ungafuni ungathandi akutshela ukuthi namhlanje imali akanayo indaba ngoba uhleze nayo imali eza kuwena namhlanje imali akanayo alale nawe ngenkani ulala naye ummese ngala ubambile uyabona uqeda into zakhe uyasuka ngejubane uyahamba awutholi imali awutholanga lutho kufana nakho. Kwake kwenzeka nakumina kodwa kwake kwenzeka kanye ngapha yebo. Izimo enibhekana nazo emgaqweni ukushona kwabantu izona zonke lezo zinto kuwena yini yayifika ekhanda lakho uma ubona yonke lento eyenzeka phambi kwamehlo uyaye ungacabanga ukuthi kusasa mhlawumbe ngabe always hlezi kusekhanda cause fana laba shona manje nami ngiyabhema into ecishe ifane neyabo. So nami ngike ngilale sometimes ngingalele ngiyibuza ukuthi mina kuzoba kanjani ngami yabo fuze ngabe kahle umuntu impilo yakho seyishintshile cause siyabona izinto ezenzekayo. Sisibethe siphila nabo sebeshonile baningi abanye ngisho nama families zabo abangcwabi yabo. Nje ngikhuluma nje emaskanda ngazi bangaki suka la ePaki njoba sesikuleya kuleyana-ke kufiwa kakhulu bekungcono ngisho ngapha. Umuntu ugcina ethatha imoto yedumbu ngisho ifamily unayo emva kokuthatha imoto yedumbu sekuphelile nathi sesikhohliwe. Ngiyaqambela manga nathi sesikhohliwe. Abafethu bakwazi ukulala la nasi isidumbu somuntu la bandlale ngala bandlale ngapha bayilalele nasi isidumbu la. Kuthi kube khona emaphoyiseni ayosho abana nkinga bayangena bayaphuma ePaki bayayibhemela
ebusuku mase kufika isikhathi idumbu sezizeza kathathu yilala khona la kule emaskane nje. Idumbu zabantu zilala, silala isidumbu size silambe ngakusasa. Awubheka izidakamizwa ziyoqedwa ngokuthini? Mfethu, kufanele sibambisane. Yabona mase singabambisana, cause namaphoyisa imosti yawo awulukho ushintsho analo nalenzayo. Yabo kodwa thina mesingabambisana mhlawumbe yabo zingaphela cause le ndawo incane kabi. Incane kabi le ndawo. Inkinga incane nje, zincane ziningi. Akuyona kuphela la. Inkinga ileyo ukuthi ziningi. Yabo? Ziningi. Yabo? Point. Makethe. Garage. Maskani. Ziningi uqinisile. Qinisile kodwa futhi akululanga futhi ukuthi phele because labantu banamaqhinga amaningi. Akulula. Angithi yabo manje iwunga iroki bafaka ithiki kungena ithiki iliphi elilandelayo uma ucabange khona elinye elizayo emva kwethiki le. Ndiyabahlanyisa ngekhanda. Wayibhema nje iya ngabantu imost yabo bayahlanya emva kokuhlanya umuntu ugula manje manje shone manje sisu sakhona. Yabo ukuthi inkinga lento iyingozi kodwa indlela abayibhema ngayo ngeke ubatshele lutho. Usethi methenga iqhuzu lakhe le ungathenge athi combo 30 rand 20 rand no 10 rand wethiki. Yabona ukuthi kunzima. Yabo usuyithola phi ingane manje le 3 months emgaqweni? Ngayithola khona la emgaqweni emaskani. Akhona emaskani. Madoda Ngisahlala epark la. Manje le ngane izothini? Ubaba uyabhema. Mfethu, yabo nje mfethu. Yabo idala inkinga. Yabo inkinga mfethu kunzima. Ngoba manje ngikhuluma nawe nje sekuphela ngisho inyanga yesibili angisayi ekhaya ngize manje. Kanti bengilokho ngiye ekhaya enganeni lokho ngiye. Abanye sengigcina ngokukhuluma nabo ngefoni. Yabo basenda izithombe efonini kanje. Kanti kade ngiye ekhaya. Kwayikona ukuthi ke mfethu. Yabo kuba khona kwama ekhaya. No dadewethu laba bangabhemi. Kudlala indima enkulu kumina. Ngoba mina nje ngiyimina njoba ngibhema nama drugs kanje ingane bengizoyenza njani? Yabo bengizoyithini? So kuba khona kwama mfethu kwangisiza. Yabo nje nosisi wami vele akafuni lutho ngayo ngazi uthi yakhe. Even ngikhona akafuni lutho ngazi uthi yakhe ingane vele akanangane. Yabo akanangane vele. So nje mfethu bangisize kakhulu. Kakhulu. Uke wakhuluma ukuthi kunesikhathi lapho busuka khona elokishini uze la eThekwini ufike ulale ngoLesihlanu uphele ekhaya ngoMgqibelo. Njengomuntu okhulele ekhaya nomzali. Leso sigaba ngicathi kuthiwa kuyisigaba sokuqala. Yiziphi indlela abayizamile ukukunqanda ukuthi kungaze kufike lapho khona njengakahle? Mfethu bazame kakhulu yabo uma kahle kahle umuntu ongana akho baba washona kudala yabo. So uma usikhulise nje yedwa kodwa sibangake siba 7 sesisonke kodwa sonke uyakwazi ukuthi asimanage ngendlela eyodwa. Yabo ngikhuluma nawe nje mfethu uma ayikho indlela angazamanga ngayo ayikho. Almost mekufanele adele imali kungadliwe endlini uma ukuthi leyo nto izomayelana nami izosiza mina
kuzofanele uzoyidela ngoba ethi uzama ukusiza mina. Kodwa yabona sengingenile ungeni, sengiqala ngisho ukuthi ngilokhe ngihlala la ngiza la ngibuyele ekhaya ngize la, hayi kwaphela lapho ngingasena kwakusizo lakhe ngikwayena uma ngingasamuzi ukuthi ukhona akekho ukuthi uzofila kanjani, bengingasena ndaba nalokho. Lokho sekuyinto enga-exist kumina. Manje ukubheka kwakho njengoba umchaza njengeqhawe elikwazile ukuma nani ebuhleni nasebini, ubona ukuthi indlela e-right yini leyo kumbonga? Mfethu, akuyona le indlela e-right mfethu. Akufuze ngabe mfethu umuntu uphila le mpilo mfethu kuze kube imanje. Yabo ngoba ney'ngane ziyanda still futhi kwazona umile nathi, yabo. Akuyona impilo le, akuyona futhi indlela yokumbonga le, indlela uma azame ngayo akuyona le, akuyona. Kunalokho uphoxekile kodwa futhi ayikho into azoyenza ngoba kwenzekile, yabo. Kwenzekile, ayikho into azoyenza naye ngoba naye lokhu uyakusho ngomlomo wakhe, yabo. Yena abantu angeke ngiqamba amanga, uzamile ngakho konke and umile nathi. Kukubi kunjani umile till manje, ngikhuluma nje manje mengashaya ikholi manje nangu uzobela, yabo, umuntu onjalo. Kodwa nje mfethu thina impilo nje umuntu ayiphilayo mfethu, hayi ayikho right, ayimjabulisi kodwa manje ayikho into azoyenza, yabo. Thanda, uthena yonke lento nayiqala esikoleni? Ya. Uyiqala nomngane wakho? Ya, uMalondi. uMalondi. Noma kodwa uMalo yena akagxilanga. uMalo akagxilanga. Nani ngabangani nebathathu? Ya, besibonke. Wena noMalondi nagcina niphelela emgaqweni? Ya. uMalondi weze wayafa, washona eshonela emadleleni. Wakhula i-TB, wangafuna ukuya esibhedlela. Angithi umuntu mesegula kabe safuna ukuya esibhedlela kodwa ungene uyahlala, yabo. Uncamela umuntu ukuthi kuphele ngisho i-friendship leni nayo ngoba wena uzolokhu ufuna indaba zokumisa esibhedlela mengicabanga usuke ebonani iwungu uzoyithola kanjani mase esibhedlela, yabo. Okay, ngiqhubeke nombuzo wami. Ungathini kubantwana basesikoleni ngoba lento oyiyona manje iwumphumela wento enayiqala esikoleni, nisemaklasini ayengasasebenzi, ningasawa attend amaklasi okufunda. Nakho lapho kwaqala khona njengamanje nikwi final stage. Kunomfundi njengamanje ongalawuleki, oqala lento, oqala onsangu, oqala ogwayi, oqala istyle. Yeah. Ungathini wena kulabo bantu lapho? Mfethu, into engingayisho kubona mfethu ukuthi nje umuntu meseze waqala mawukuthi akakabi kubi kakhulu, zama indlela yokuthi ayiyeke lento, ayinqandi nje isala kogwayi nonsango ngoba into eyekekayo, yabona. Angazazi azafike kowunga azabone ngazuthi into e-right mase sidlulela khona, cause once wadlulele ungena kube kusalula, akukho lula ukuthi sengaba into azothi angizoyiyeka, yabo. Kanti ugwayi nensango into okwazi ukuthi uyiyeke noma inini, yabo. Hayina arosta otheni, kuyingqondo yakho nje kuphela eqalekile ukuthi ngathi ngingabhema insango, ngathi ngingabhema ugwayi. Akufani ne-arosta ewungu ukuthi manje kubuhlungu umzimba, kubuhlungu isisu, uphethwe isisu, uyaphalaza. Fanele ubheme, mase ubhemile zonke lezo zinto ziyaphela emzimbeni ube right, yabo. So nje into engamtshela yona mina umfundi wasesikoleni ukuthi abekezele, aqhubeke
nesikole, iy'ndaba zogwayi nje ney'nsango ayiyeke phansi. Angaqhubeki nazo. Cause once waqala kwegwayi waqala kwinsango njengoba sekungeniswe unga babone ngathi isitayela mese abantu bethingile sekunjani mese naye eyafuna ukuthi abheme leya nto ayizwe leya nto ezwa yilaba abantu kanti manje useyalahla kakhulu seyongena entweni okungalula ukungena ku-easy nathi siyakubhemisa ave kubhenyiswana uma ufika yabo uma ufika umusha kungena have ubhenyiswa. Yabona mase sekwaziwa ukuthi i-arrest siyakushaya. Akasekho okubhekayo sekufanele uyoyiphantela wena yourself ukuze ubheme. Kodwa kade ufika bese kubhemisa kanjani? Ubhenyiswa left and right, uphiwa nje. Uphiwa nje. Ubuza upemani hayi ukuthi hayi shala. Once nje arrest mase kushaya. Asisakwazi. Sekufanele uqale wenzeni-ke? Qale-ke manje ubona iy'nto zabantu. Sihleli kanje uchaja ifoni lapha sengiyaphuma ngokuthi nje ulahlile ubhekele sekufanele ngiphume nefoni yakho. Yebo loo nto. Suyaqamba ubheka ngapha. Bheka ifoni yakho angikho mina naye ayikho. Angithi manje arrest siyamshaya useyaqaleka sekufanele abheme. Sibona iy'nto zabantu siyantshontsha. Bekuwumuntu wesifazane usesuka la aye endaweni la sikhona ukuthi hayi la amantombazane nokwabona emela naye useya lapho. Uyazi noma ikanjani efika lapho abantu abajwayele ukuza lapho bengamjwayela showcase bazodila naye. Uyabona ngoba bamjwayela bamazi. Ama-clients awodwa yini? Yebo. Abantu ababodwa mhlawumbe. No. Akubona abantu ababodwa cause abantu abahlukene. Umuntu oyiqhamukela kwenye indawo nomunye kwenye indawo nomunye kwenye indawo. Kodwa i-most khona sebejwayele asebazeka nje ukuthi hayi laba abala ekhaya. Yabo lo jwayele ukuthi mefika abize uSindi. Lo mefika ujwayele ukuthi abize mina. Mawukuthi mina ngikho hayi akamthatha omunye umuntu uyahamba. Uyayibona loo nto. Mhlampe mase sibonana ngalelo langa ngitshela ungafika yazi ngoLesihlanu ngangakuthola. Uyayibona loo nto. Ya into kanjalo. Kuthiwa i-most abantu abathengayo abantu abaganiwe. Awake kwenza wadibana nomuntu oganiwe. Yeah. Wambuza ukuthi kungani kube yibona abathenga kakhulu. Understand why. Kodwa impela nje amadoda amaringi. Yeah. Na iringi yakhe futhi eyifakile omunye. Yebo, understand why ngoba umuntu uyabuka umuntu onomuzi lo ononkosikazi onade ingane. Kodwa mengicabanga mhlambe njobe ezothenga mhlambe usuke khona le entertainment mhlambe asuke eyifuna. Le angayikwazi ukuyithola kunkosikazi wakhe lo ashade naye. Uyabo? Ngoba vele ngeke kuze kufane. Uyabo? Ngoba mina ngifuna imali kuyena. Mina ngizokwenza ngenye indlela. Uyayibona lo nto? Ukwenza ngewala. Uyabo? Ya. Lezinto unkosikazi wakhe angakaza ayenza futhi mhlambe kuyena. Ngithi yabo ngoba mina ngifuna le yamali angithi yakhe. Uyabo? That's why mhlambe uyibona i-most abahlezi befika bethenga ngazi. Kodwa ngicabange kanjalo. Lapha eqwayizeni ekudayiseni akaze kwenzeke yini mhlawumbe uhlangane nesihlobo sakho uvela uthule nje udle emhlathi uqhubeke nebusiness? Mesazi mhlawumbe ukuthi niyazana. Cha ningazani nje ukuthi ngoba niyibonga noma kubuzwana mhlawumbe kweke kwenzeka yini walala naso akubuzwana engiqamba manje. Sometimes mengabe mhlambe nizothola isikhathi ukuthi nihlale lapho phansi nize nixoxe yabo. Kodwa akuyona into evamisile ukuthi afike umuntu akubuze isibongo akuvamisile.
akujwayelekile nje ngaleso sikhathi. Futhi mangenzeka mhlawumbe udibane nomuntu akakhanyile. Obviously sengihlanganile nabo kaningi kuwukuthi ngoba bengazi ukuthi umuntu owakhanyile naye bengazi ukuthi mina ngiwakakhanyile. Yebo. Uma uthola nenza njani niyaqhubeka nomsebenzi noma thiwa ingeke ayibe ncane? Khona ozokwazi ukuthi ayi nami futhi kungishaye lokho uthi hayi hey umuntu lo hayi isibongo futhi ngisebenzisa impela hayi ngeke. Khona othola ukuthi momtshela athi hayi lezo zinto ikude. Yabo sebesebenzisa lokho ukuthi leso zinto ikude. Khanyile wakude. Mina ngukhanyile wakobani. Happy ogogo. Yebo wena umshana khona noma wena uzalwe ubani khona ikude leyo nto. Yabo ngiqhubeke futhi kanjalo. Phele kanjalo. Ngesikhathi uyintombazane uqala emphakathini igqila iwunga egazini kuwena usuno arrest. Yeah. Sekuphoqa manje ukuthi engathi ungaba umuntu ohleze nemali ukuze athibe. Ibheme yeah. Akwenzeki ni uqalaze khona la emphakathini mhlambe kobaba. Ngeke ngiqamba manga. Yabo around ngasekhaya akubanga nje. Kodwa kanjani yabo kulabantu labo uthola ukuthi nje like besigibela yabo. Angithi khona amalokishi kwezinye indawo thozi kaMashu. Mina ngwaseNtuzulu ikaMashu seNewlands besigibela siya koNewlands yabo masapha sina seNewlands besihamba siya kona sifesicekeze khona. Yabo sibuya kanjalo ke into ebengenzeka nje kuphela umama amaphoyisa ke phela bese sibanjiwe bekube nebhadi sabanjwa amaphoyisa vele azofika ekhaya yabo. Kodwa nje besamba eroundini ngasekhaya hayi ngeke ngiqamba manga angikhumbuli kodwa besamba siyale koNewlands lapho sifesiqekeze khona imizi yabantu la. Mhlawumbe nje i-house breaking wekwayenza wathola into eziningi wathola imali eningi kwakukuphi kwenzenja? Yeah, iSentuzuma maji. Yabo. And hey kwakusekuseni nomngani wami omunye kuthiwa uqinisa. Umfana untombazana. Untombazana agcekesayo. Besihamba sobabili. Ngalelo langa sahamba kwafanele siyogibela imali singanayo. Elinye igazi langitshela lathi hayi asehleli ngala ngoNtuzuma maji. La round nasishayi kodwa yazi igazi lingitshela ukuthi asehleli ngala. Yabo athi ayikathi siyofa lapha. Uyazi lapha kuyafiwa once abanjwa lapha sizoshona ngithi mina ngifetha sambe ngalokho khuluma indaba ezokushona. Sahamba umuzi nje oqala esawugesa 4 room nje okahle. Sangena kwangazuthi sifuna amanzi. Hayi iwindi lasekishini livulekile. Khangala kamakhelwane kubiyeliwe ngama blocks. Ngalakho umuntu. Nakhona la vele ukhiwe. Sathi ukutrayisa ayisabona hayi akunamnyakazo wenzekayo. Ngangena mina phakathi. Ngamhlalisa ngaphandle. Ngifika ngaphakathi thola ama perfume. Waqoqa ama perfume ngifake esikhwameni. Mengivula i-chest roll lapha ngasempedeni na amafoni X2 nenye Nokia. Thatha nakho. Kwakhona into ethi ke manje ngeke-wardrobe. Uhola umoya. Yeah, ngeke-wardrobe. Mengifika ku-wardrobe qale ngasemajakethini. Amajakhethi amaphakethi. Shuthi khona i-shirt la ka-Shoprite. Sisi wakhona la Shoprite. Hey mengithi la ephaketheni imali ithi 3.5. Iroliwe kanje 100 no 50.
Vele ngijuluke ngibe manzi ngibize noMfethu. Mfethu nyani osala Mfethu. Angene. Sibuka la senze njani sihamba la noma senze. Bese kufanele sihambe futhi content angibuyele futhi emuva. La kade ngisesha khona ko-drop. Angibuyele futhi. Umoya wamadimoni. Umoya wobumnyama. Khale phansi futhi. Ijacket, ishirt, okunephakethe sikulahla phansi. Nje gcineni kwazi ingubo. Unejazi lapha lalifakiwe. I-envelope enkulu engaka. Le-envelope le inamalini ino 24,000. Le mali mengicabanga kwakuyimali ye-stokvel. Ngoba yayibhaliwe, even i-envelope yayibhaliwe. Yabo ngaphandle. 3.5. Bengithi ngiyavula la. 200 laba bakudala. Senze njani la? Sithathe lama perfume, sithathe nalama phone, nale mali sihlanganise sikufake esikhwameni esodwa zonke lezi zinto. Sekufanele sihambe na uplastic la uplastic uneyingubo ezintsha nje nama price. Siyathatha nako siyafaka la. Siyaphuma la emqomeni ngathulula uplastic lo umnyama wamqomo ngafaka lezi zinto. Ngamtshela ngathi phuma wena. Phuma nje hamba straight. Ngamlandela nami sahamba. Kwamnandi ngalezo insuku. Kwamnandi kwangempela. Kanti nalomuzi esugqekezile. Usisi wakhona wangasekhaya. Kodwa uhlala kaJi khona lapha kuloya muzi. Kodwa mina angazi mina ukuthi uwona muzi wakhe lo. Ngiyazi ukuthi yena uhlala kaJi nomyeni wakhe. Yabo. Kodwa angazi mina ukuthi khona lapha. La sengithola kanjani ukuthi khona mesidayisa ingubo lezi sithathe lapha. Ziyathengwa. Zithengwa KamaZet mebeyithenga bathengela uBoy. Mebemthengela uBoy. Kanti uzofika nalo sisi. Ufika lo simthumile kumlo sadayisa. Athi meyibuka ley'ngubo zonke ley'ngubo. Ley'ngubo niyithathephi? Chazeke, zishayiwe kanje. Yabo. Zishayiwe. Bayithenga. Beyithenga. Shuthi ngalelo langa mase buyela kwakhe ezansi kwakhe akuqekezwanga ngoba ibintu belivuliwe vela linabhedla kathi. Kodwa phakathi kuyabonakala ukuthi khona abantu akade bekhona. Kumahlephi. Kuyabonakala ukuthi khona abantu abangenile la. Leti sihlangana ngani? Sihlangana ngalezi ayingubo lezi. Yebo. Sabanjwa kanjalo. Ngoba phela naye ngeke avumele ukufela icala lethu. Yabo yena uthunywa uzodayisela thina. Yabo. Sisi Maphume thina sasingazi ukuthi kwakhe. Yabo. Ngoba nakhona abasenza ngalutho. Ilaba bafana nje abaphaphile bakhona ke abanye ke babefuna bona ukusishaya kodwa ubaba wakhona lapha kuloya muzi. Yabo lo muntu osindisiwe. Wasixolela ngoba mina ngamtshela ngathi mina sesitelo bengingazi ukuthi kwakho lapha. Bengeke ngize vele ngangeke ngingene mekuthiwa ngiyazi ukuthi kwakhe. Ngoba vele naseroundini asishayi khona. Angazi kwakwenze njani noma iyona mhlambe le mali yasibizela khona lapha. Yabo. Ngiholo umoya. Ngoba le mali sayidla from Christmas to New Year. Ngalo nyaka. Yabo. Kwakumnandi sidlala komunye umuzi kuthiwa ikaThabana utshele. Abazali babo benobhuti wakhe bashona. Bashiya umuzi 3 room ne-outside ngaphandle 1 room. So ubhuti wakhe lo naye wahamba ohlala phezulu ematendeni. Omamncane lapha nomamkhulu. Wasala uThabane la kubo. Sihlala thina ke la. Yabo sibhemela khona la sihlala khona la.
siyagibela thina siyontshontsha ngala Newlands sibuye sidayise ungakhona ugibela azoyithenga eDalton abuye sihlala nje khona yabo thina ubhuti wakhona waze wabuyela-ke khona mayebuyela khona buya no-girlfriend wakhe ney'ngane zakhe yaphela-ke indawo yokuhlala kube Jacken House ya kwaphela kanjalo yabo akukho lapho nengena abanjwa khona neyoganga kaningi sayisabanjwa nangathintwa kodwa bafowethu lapho mina ngangisakhulelwe siqala ukubanjwa ngangina 7 months kodwa umuntu ongeba nesisa singaka kodwa isisinkinga sasingakabonakali kakhulu benganaso vela nginaso sesikhulu yabo siba kahle nje lesokuqala futhi sasikahle nje usibona ngoba umuntu esesibona serious yabo kodwa umngane wami lengangihamba nawo yena washawa kakhulu kodwa akashawanga futhi ngokuthi uyalinyazwa yimpama nje yabo mina ngathole yodwa basithela nangebhakede ngamanzi basithela ngebhakede ebusuku kubanda sithelwa ngebhakede hey sibanjwa kanjani la nakhona sasesiqekezile lapho kudayisa utshwala sathatha imali sathatha ama-30 agwayi nama-20 sathatha nama-6 pack oma-extreme sihambe siphuze endleleni shuthi lezi zinto ngasekhaya kwenye indawo ekuthiwa ikavote esitolo la desibeka khona imali umunye ubhuti wakhona ekuthiwa uthi abo udriver wama-taxi la sishaye khona obhuti bakhona badriver ama-taxi badayisa notshwala yabo lo uthi abo shuthi wasibona thina siya kubhuti wakhe siyomdayisela ogwayi nama-6 pack lawo ama-extreme yabo siphethe nanemali shuthi mase bexoxa laba ngale rank yena waqhathanisa ukuthi hayi abantu abafike nezinto ezikanjalo sibanibani and khona wasibona khona lapha kuleya ndawo kodwa akanakanga shuthi naye ukuthi kwakwenzakalani uyabo egcekeni lo amuthi ngoba nami ngangigqoka ingubo emhlophe yabo mase echaza intombazane eyimpofu ingubo emhlophe yabo omunye uyidaki hey baqhathanisa babothi hayi labo bantu showcase yabo nangempela futhi basifica nje la besifica khona basifica kathabani lajele sankwangena nje izinsizwe zayigcwele itaxi hey bebe ngena la shuthi babetsho mhlambe bazofica abanye abantu kanti bafica thina hayi basifake eteksini sihamba nabo sifika ngale vele imali ngebe sayithola sesiyidlile yabo lesele ngeke vele siyikhiphe sobatshela iphelile siyibhemile imali siyidlile enye yantshontsho yabo sathathelwenye yabo sabatshela kanjalo kwayinto engazi ukuthi hayi mina ekhaya uma uzoyikhokha yabo nomngane wami naye kwangazi ukuthi naye izokhokhwa kanjalo base besidedelile hayi kwaphela kanjalo nabo vele abasabuyanga yabo ukuthi bazofuna imali yabo notshwala babo ngoba vele babe ngebesayithola vele imali abantu ababheme ngaleyo mali ayisekho into engajwayelekile ukugqekeza kwamantombazane nina nanicabanga ngokuthini leyo nto leyo hey into ebiyenzakalela ngoba manje ngithi phela sifuna ukubhema angithi sifuna ukubhema indaba inokubhema sesiqalekile yalo sesiyayazi fanele senze njani fanele siphande ukuze sibheme sacabanga nathi angazi kanjani kodwa kwazenzakalela ngoba impela nje bese sigibela sesiyaziwa ngisho ebhasini 750 sigibela 750 isishiye Newlands ePhaloki first thing la sokwehla khona indawo mesithi nje siyangena lapha siyangena ngempela futhi nje kuyangeneka vule ngabe plasma ngabe laptop ngabe imali ucash noma yini ekhona phakathi siyathatha sobona phambili imost ke kodwa bekuvamise ukuthi kube ilaptop iplasma no cash
yabo sometimes mhlawumbe i-ring ye-gold mhlawumbe i-chain yabo nje amafoni lezo zinto yabo. Umuntu nje mayebona amantombazane egcekeni ngeke azanaka ukuthi kuyaganga. Akunakeki because nangendlela esigqoke ngayo yabo, ngoba kwezinye indawo izinto besiyitshotshile khona besingayidayisi besiyigqoka yabo, ngoba vele zakude yabo. Ekuzona-ke awukholwa ngisho amaphoyisa besiphambana nawo, thola ukuthi besithi siyangena la kwakhala i-alarm, uthi ngizongena fast, khulukuthi fast, gijima ikamera elikhulu ngoba ngiyazi vele ilona elikhokhayo, ngiyazazi ney'ndawo la ngifike ngishaye ngivule khona yabo. Kambe ngiphumela ngaphandle amaphoyisa sesiphambana nawo nama-security ngalapha emgaqweni, aya la khala khona i-alarm thina siphambana nayo emgaqweni yabo. Akekho sometimes siphambana nabo kade sithi siyashaya la kwangashayeka kwakhala i-alarm sadlula safika phambili sashaya, sesiphambana nabo sithwele ngisho iplaza ngale. Ngiyigoqe kahle vele ngiyakwazi ukuyikhanda kahle, wena uma ungayibona ngeke uzuyibone wena ukuthi yini le, uzoyitshela ukuthi hayi mhlawumbe laba bayiphumela ey'ndaweni zabo bayithwalela iy'nto zabo, kanti cha sesitshontshile vele. Sikhwama esincane yabo sinayo mhlawumbe ifoni, gold mekhona faka la, mali yonke into yabo kanjalo. Lapho enabanjwa khona naze naboshwa kwakwenze njani? La sabanjwa khona size siboshwe isikhwama lesi esasinayo, sasine-computer nje iset yonke. Shuthi lo engithi akahambe nesikhwama wasiphosela ngale kamakhelwane, wayethi uyophuma egeyithini akuphumeki kunabantu ngaphesheya, umuzi obhekene nala sikhona. Fanele asiphose ngala kamakhelwane bese siyajombela ngala sithi uyophumela egeyithini la ngapha yabo. Kanti umalume wangala ukhona yabo, uyasibona lesikhwama nje basiphosa nje, njengoba sigingqikela egcekeni uyaphuma, mephuma uyalunguza uphinde ubuyela ngaphakathi. Siyajomba nathi siyasithatha isikhwama sethu siyaphuma naso futhi kamnandi. Sithe nje sesihamba i-distance engangokusuka la mhlawumbe ngiya lapha eJoy Mama, kanti yena uphuma ngemoto la usilandela ngemuva. Waqala la sisuke khona methuthi shuthi uyabona ukuthi ngeke labantu angibazi akubona bala, wathi meshaya ikholi yakhona la ukuthi kunabantu abakanje kanje shuthi kwathiwa la hayi bavimbe uyabo, bavimbe labo bantu. Kumele ubuye Monday ngoba le episode siyishuthi umgqibelo yi-30. Yeah. Kumele ubuye Monday uzoqhubeka nendaba. So ufuna zonke igemegeme zakho, ukuboshwa kwakho, ama-up and downs owabhekana nawo nalapho khona usuboshiwe. Akujwayelekile ukuthi kufike intombazane igemegeme, la kufika amantombazane adayisa ngomzimba la, hayi usigemegeme. Ngoba manje sithola usigemegeme, ngicabanga ukuthi bazokujabulela kakhulu abantu ukuzwa lakho because ikhona intombazane yafika la yathi hey ngeke ngaboshwa nemgadagada amantombazane izinto ezigqekezayo. So manje basemtholile umuntu ogqekezayo kumele simbambe kangangokuthi kumele abantu bethola ukuthi umuntu osifazane ufinyelela kanjani ekuthenini egcine segqekeza. Njengoba usho ukuthi ubuphambana ngisho namaphoyisa ngoba into engajwayelekile le ukuthi umuntu esifazane yaqhekeza. Ngakho ke nabendlondle nophapha ekhanda, uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu sicela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell, ucindezele akho ibheli kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona isiqephu esisiposayo izoqanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalolo suku. Uhlelo i-How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni, ingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa. Konke lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Kungenzeka ke ukuthi ngobude bendlela umphako ugcina usubola, kungenzeka
sesiside isikhathi silenza uhlelo futhi senza into eyodwa kugcina sekuthatheka kancane esikwenzayo kodwa iqiniso elihle nelimsulwa lithi izidakamizwa zikhona futhi zibulala intsha yethu zibulala isizwe sethu ngakho ke siyacela abantu konke sikushoyo la bakuthathe njengoba nje udadewethu ekhuluma nginombuzo engisambekele wona ukuthi ngesikhathi seseprimary ubelokhu ekhuluma ngothisha nabazali bexhumana nomndeni wakhe uthe mayesese high school othisha base high school bebengasaxhumani nomndeni wakhe yingakho kwathatha 2 weeks bengeze esikoleni kwayikhani bebika ekhaya ngoba ukuxhumana kwangasekho kuhle engicabanga ukuthi siyadinga nathi singothisha nabazali ukuba nendlela esixhumana ngayo egameni labantwana bethu ukuze umntwana mayesephuma ethenethi esikoleni engafiki afone uthisha ukuthi hayibo ukwenze njani nangu sibani engafika esikoleni athuke ome nomzali ukuthi lo muntu ngimshiye ethu esikoleni beqala udaba belisukumele kuse because ngesikhathi ukwenza wena wawusabhema insangu ubhema ugwayi into eyayisenganqandeka kodwa manje mawususesigabeni sokuthi ususehungeni into esiyinkinga leyo ukuthi inganqandeka ngakho ke siyacela abantu befunde ohlelweni siyacela abantu bejoin membership ukuze sikwazi nathi ukuthi senze izinto okumele uhlelo lizenze ngizuleke niyakhala ngokugqoza komsebenzi ziningi izinto ezingibhekile bafowethu kodwa ngiyathembisa ukuthi kusuka manje kuyoze kube uDisemba ngizoninikeza umsebenzi ngendlela eright siyabonga kakhulu